Ungqongqoshe wamaphoyisa ubheka icelo sememezela ukuthi umbuso wamaphoyisa ukulungele ukuvikela izwe ezithongweni ezikhona zamalungu omkhonto wesizwe. Athi azingamenyezeli imiphumela yokhetho ngoba-ke kuzokonakala. Izolo ebusuku uZuma ukhulume nabezindaba be-ICC uthe-ke uxwayisa uhulumeni ngokuthi angalinge noma ingalinge imenyezele imiphumela yokhetho. Namhlanje i-MK yayinelisekile ngemiphumela isola ukuthi kunamavoti ayo noma-ke akhwatshanisiwe. Amanye amalungu MK athi kuzosha izwe, kanti amanye amaqembu afana-ke noCOPE sebevimba imiphumela ngabameli. Imiphumela kazwelonke kufanele iphume namhlanje ngo-6 ntambama. Unobhala jikelele we-ANC uFikile Mbalula uthi awukho umshado abazowenza ne-MK efuna ukukhishwa uRamaphosa uma-ke kuyiwa kulezo zivumelwano. Ubekhuluma namhlanje ntambama uthe-ke uRamaphosa ongumengameli we-ANC alikho-ke iqembu abazovumela noma-ke bazolivumela ukusebenza nalo uma-ke lidimanda ukuba kuhoxiswe uRamaphosa-ke emandleni. I-MK kubeke kwacaca ukuthi-ke noma-ke uma izoya kwi-coalition ne-ANC ifuna-ke kudilizwe uRamaphosa. Amanye amalungu noma amanye amalungu e-NEC kwi-ANC noma-ke abekweseka-ke ukuthi uRamaphosa ashenxe-ke esikhundleni ukuze-ke kuzoshadwa-ke ne-MK.